Ngenxa zebalala mungebisa ngamagama unyukubisi Nami ngumuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumezi Ngenxa zebalala mungebisa ngamagama unyukubisi Sikubingelele mbukeli weSiya Viva TV1 sanibonani molweni Ntumelanga Mponjoti Matekwane Demasheroni yenda Absheni lochani siyanitumelisa sithi sanibonani ninjani kodwa Kweleka bhejane ephuma esiqhuwini kwelesilo kwelamhlokomvane kwelembube kwele ngonyama yamaZulu la sikhona kwaZulu Natal bese ke sikapaka kuwonke ama province ngokokumkane abahlukahlukene nezilo nezingonyama ekhona namakhosi akhona Africa yonkana nje siyabingelela kakhulu sibingelele even phesheya kwezilwandle overseas nakwela Queen uqobo sanibonani molweni lami igama ngo MC Pholobase eshidile emhlophe emothanda uAndile uNkosikhona wakwaNgcobo umfana kaMamthandi umzukulu kaMakhosidulela ngalesi sikhathi la sikhona sithi nje siyayihlomisa siyayihlahla siyayicaza siyayaba siyayiphaka sithi abantu abadle besuthe ngoba ingxoxo soyikhuluma oswina namhlanje avinhle kakhulu mbingelelo mfana ke wase NDW no divorce women ngihleli nokuqoqekela enyanga namhlanje ukhokhovula bake bethi abanye abantu ke namhlanje uhleli nensizwa noma nenkunzi balanga noma uhleli nongqongqoshe kodwa ngiwezwe wonke lamagama uthi ayasinda bese ngifuna ukuthola ukuthi nisho ngani mase bendlala ama testimony ephenduka ukhaphethe obuvu udokotela bethi nobunyoningco lendoda futhi ingwevu awukwazi ukukhohlwa iprescription ebisho ukuthi lento uzofika uyisebenzise kanje mawuchazelwe yena ngoba kunesineke futhi kuyajulwa dokotela sikwamukele dokotela uDlamini kuSiya Viva TV1 asibingelele mfoka ngaphoba nabalaleli beSiya Viva TV emakhaya emagumbini amanomhlaba sithi siyabingelela kwelaMdlokombane siyabingelela emagumbini amanomhlaba yes sejabula kakhulu ukukhulumisana nawe namhlanje dokotela uDlamini and sizothi masikhuluma nawe ezinye zezinto esoyithinta namhlanje izinto ezidinga umbukeli lo esemcela ngenhliziyo yethu yonke ukuthi maka subscribe please subscribe don't forget to subscribe also go to comment section ufike ubhale uthi MC Pholobase ushiyelana umbuzo ukuthi ngoba uDokotela uDlamini fanele uphendule hawu uDokotela uDlamini wazowaphendula kamnandi siyabonga ku1 no 2 no 3 no ngisacela iclarity nje ku1 no 2 no 3 uyabona feel free zizuse ekhaya feel at home ukhululeke nocingo lakho ukhulume nanoma ngabe yini nathi mhlawumbe usibukela ngocingo cellphone noma usibukela ngecomputer noma usibukela kumabona kude wakho Siya Viva TV1 is the best with MC Pholobase namhlanje ehleli noDokotela uDlamini Dr Dlamini ngizofaka imibuzo nje sakuyidlalisa sibheke ukuthi osukena namhlanje uDokotela mayisilapha noma esithathe sibeka ngamehlo engqondo nangisekusicathuliseni esinikeza ulwazi olwanele oluthinta ngezinto enilapha ngazo nezinto esiphila ngazo nezinto esidinga nje empilweni sizolekeleleka ukuphi sibambe lapha yaseke lapha kanjalo Dokotela ake siqale nje ngento enkulu since ufikile kuSiya Viva TV1 izinto zakhona zonke zibukeka zilokho usuku nosuku ziyavela kwesinye isikhathi uthola ukuthi Jona kungasavela okunye kwenze njani kanti kwenziwa ubuxhakaxhaka obusuke bebhekene neteam ukunyosa izinga la channel so ithi mhlasimbe kungakanani ukuthakasela kwakho abantu abathakasela inkulumo zakho ngikhuluma ngomuntu ozesigodlweni ngishiso ukuthi once afaka ivideo yakho ikhula ngamandla this is the first one secondly abantu bayincoma izinto eziphuma emlomeni wakho so kuwena kungenza ukuthi akukhukhumeza ungene ovolo kodwa iyiphi message ongayibhekisa kubona uqhuqhumezela okuhle abakwenzayo okuqondene noDokotela uDlamini mhlambe nabayo dokotela nje in general when it comes to channel ake ngithi mvuka Maphoba asibonga kakhulu kuSiya Viva TV nakubalele emakhaya ngiyathanda ke mina kube amapholoba ngamafishane nje ngithi angesiye ngahlanye njengamanzi kanjalo ne-democracy lesikhuluma ngayo kukhona abavotele iqembu elithile khona abangalivoteli uma ngisho kanjalo amapholoba ngiyakithi ke lapha uma ulapha abantu kunenkinga ohlangabezana nazo lapho khona udinga ukuthi wena melapha endabuko ube nesineke nomuntu ikakhulu ke umuntu na umlapha amapholoba bafuna uthole umelapha ufana nomuntu ozikhazi okhazelisha abantu
ngoba omunye uhlukumezeke ngoba emphefumulweni omunye uhlukumezeke indlela akhule ngayo ekhaya manje uma afika umuntu noma ababhala abalaleli babhale usiyaviva uyabona ukuthi abantu bakithi bakhathazekile uyabona futhi ukuthi balalele emakhaya nababhala abanye bahlupheke ngempela angisho mina umuntu ozobona ukuthi kunenyanga kusasa sogijima ngala kusasa sogijima ngala ngisho umuntu oxaye ngempela ngoba abantu bakhathazekile bayabhala abantu babhale athi umuntu ngihluphekela ngiyagulelwa manje lo muntu ufaneleke manje ube ne-attention yakhe uthi hayi njengoba ugulelwa yenza kanje mhlambe omunye afone ngo-11 ebusuku ngoba sowufonile uyachaza ukuthi uyagulelwa sekufanele ukuthi manje noma ngabangekho la aseKapa umchazele ukuthi okay njengoba ulapho yenza kanje ngisho ukuthi lokho akusiphazamisi nakancane siyakuthakasela ukuthi abalaleli emakhaya uma banenkinga abasifonele uma futhi banenkinga bayakwazi ukukhuluma noSiyaviva TV uSiyaviva TV ebuxhakaxhakeni bobhekene nazo nezinkinga ezingqinamba ngiyengithi ke technology yashintsha the more bathi ke whether is the connection of the atmosphere that change from period to period manje kunezinto ke i-technology yashintsha namhlanje siphila nge-technology namhlanje abantu abakwazi ukuhlangana kudingeka i-technology namanje njengoba sikhuluma amapholoba emakhaya abantu abazi ukuthi impilo yomuntu ibalekile yes ngoSiyaviva TV impilo yomuntu ibalekile Siyajabula kakhulu baba amazwi akho anikeza umuntu ukuthi ebe informed usuku nosuku kodwa ke sizoke sikhulume ngeni ithandayo nenincanywa ngendlela eyisimanga sikhuluma ke namhlanje nomuntu osukela esigabeni sokuthi kuthi usumdala ekhaya ikhiye masoyiphethe nje kuyosijabulisa kakhulu ukuthi uhlale unethezeke nathi baba ngifisa usichazele ukuthi imithe njani noma ungezogxila ekuthenini iwona muphi namuphi kodwa ukudlalisela ukuthi kusuke kudalwa yini na ukuthi kwenzeka kanjani imithe njani ekufanele mangiyisebenzisa ngiqinisekisa ukuthi ocansini mina nalo siqhelelene straight umuntu wesifazane njani imboni mangowesilisa noma umuntu wesilisa ngimboni mangumuntu wesifazane mfowamapholoba unemithi mapholoba eyokuthi na usetshenzwa umuntu omelaphi azokhipha athi nakakhipha leyo mithi leyo noma sekufika sigaba sokuthi uyaqinisa noma ke ake ibe ukuthi uyakuzawula okay uyakuzawula uyagcaba uzokhaza umelaphi athi cha uyabona nje banguzawulile namhlanje uzohlala 3 days ungahlangani nomama noma mama uzohlala 3 days ungahlangani nobaba noma uzohlala 7 days ungahlangani leyo mithi eyehlukile imvama ke bapholoba uma ngabe khona into elungiswayo eyindlela eyempumelelweni nangikhuluma ngendlela ngikhuluma ngezinto zenhlanhla ngoba kufuna ukuthi lena mithi lena uyitile ukutila yini ke bapholoba kuyiqoqa ukuthi ungaleweli iziko kuphela lezo nsuku lezo kuze kuthi asebaphusheni akho ngoba kade khona izinto oyilungisayo kuzocaca ukuthi lento oyilungisayo iyalunga yini and nalezi inhlanga emzimbeni wakho mnabe bogcatwa isuke isamanzi kube sekuba nemithi othola ukuthi mfowamapholoba uzohamba uyeqaleni awukwazi ukuthi ungathi kade usetshenzwa so yaphinde futhi wena manje ugcatshwa manje soyaphinde uhlangana umuntu esifazana inhlanga emanzi lo muntu uyawubulala ikhona ke mapholoba imithi othola ukuthi eminye uzodala isebenzisa kuthiwa hamba ohlangana nomuntu esifazana uyeqaleni uyayizwa lesho ngizokwenza umzekeliso nje mfowamapholoba ngiyathuka la ngizokwenza umzekeliso nje mapholoba ngoba uyabona ukulapha kujulile mfowamapholoba uma ungase manje ubona umuntu wesifazana angagqokile afike lapha phambi kwakho afike athi angeke yini uthathe ubheke eceleni sengiyayithola ke manje kufuna ukuthi umuntu nakangena eboxini isukume ijaji lithi awufunani wena ngaphuma hamba
Ngiyasummarize nje mapholoba kancane. Ngoba ukulapha kujulile mapholoba. La into evelayo ukuthi ucansi lolu lubuye libe isithako la nalo ngezinye inkathi. Cha, mapholoba angisho ukuthi lisithako. Umuthi osuke uthakiwe. Hayi ucansi lesithako. Umuthi usuke uthakiwe. Bese kufanele kudlule esimene esithile. Khona simo fanele ukwedlule kusona. Ngoba naye baba uzobasazi. Yebo. Ujazi indoda yabe senkini yenkantolo. Ake senze impela ke. Ake ngibambisi indoda yami kule ndime ebhekene nayo. Awusuka. Hayi ngiyayizwa le ndaba. Buze uthi ayingene eboxini. Ithi nayingena yona eboxini. Athi indoda sayiphumile ngebheli ngaphandle. Yes baba. Ifike kusukuma ijaji lithi jaji ufunani wena hamba ekhaya. Mana ke Dr. Dr. Dlamini usho ukuthi uma kade ngibulala ngendlala sonke lesikhathi. Ngaleli langa kodwa akawenza ushwele. Ufunani endlaleni mapholoba umuntu wesilisa. Number 1 mapholoba. I want to say to you mapholoba. Yebo. Uma kuyiwa endaweni yenkonzo. Umuntu wesifazane ufike umshele. Yebo. Umshele mapholoba usafuna ukuthande. Yes. Usakhipha wena igama ethi ngiyakuthanda. Ebuyele ngakuleli side lakho. Kuze uthi umwini abe ngasayidini lakho. Yeah. So umwinile so ushilo uthi ngokwakho. Kunendima ethi lasakuvakashela. Uma awuthi uyamthina athi no, uthe no. Oh yes. Ungaforce. Unelungelo. Awuyebo. Ele kumthetho sisekelo. Okay. Ngisho ushadile. Angeke athi unkosikazi ushadile, athi nakathi unkosikazi kuwena no. Uye ngenkani. Sewumrephile. Kubalekile ke manje ukuthi la uma lithi baba wethu sezwe imali hlonishela igama lakho. Yebo. Noma lithi inkosi sihlangene sendlini yakho. Yebo. Nisho kanye ngedolo kanye ngaye. Nihamba imoya yombili yenu. I connect. I-connect. Uyawezwa amazi la ulwazi nalizakami nomfula na ungenisa ukuthi hayi namhlanje ngizofa indlala la. Manje kubalekile sheshe ujeqeze. Cha, yehlela ngenzasi. Yenza kahle nawazi ukuthi hayi ngezwe ukuthi uDlamini namhlanje ufuna ukuthandaza. Uthi awu mama unjani mama umthinte nje umama umdlalise kahle mapholoba ngoba nansi ekamerweni. Ku respect umuntu wesifazane balekile. Uma athi no uthi no. Don't force. Hayi ngiyakuzwa mina Dr. Besithinta nje sihalamuza ngoba naye sisuke yavela na ukuthi uma impela uyecaleni ngiyabona ukuthi sekunabantu nje abafuna ukuthi hayi mama ubona nje ngiyecaleni kusasa. Please qala ngokusubscribe before uyophostisa kumama. Kade uyibulawele indlala ngoba uDokotela uDlamini uthi uyaphendlaleni. Dokotela masihlabela phambili la. Ngifisa singene ekuthenini ke manje. Uhulumeni unendlela alekelela ngayo abantu ababanjwe izifo ezahlukahlukene. Kulezi zifo ezahlukahlukene sidinga ukuthi abanye babo bebe nento ekuthiwa i-treatment. Le treatment ayidla ngezikhathi ezithile nangey'nsuku ezahlukahlukene omunye impilo yakhe yonke. Isithi ke into ka MC Pholobasi. Imithi enjani ekwamukelekile ngoba ake ngileyanise nje. Emakhemisi kunemithi edayisayo yahlukahlukene. Ufice eyesintu nje, ufice imbiza, ufice iwasho nokunye. Emakhemisi nje in general South Africa yonke even go Eastern Cape, Western Cape, go Gauteng nakuphi. Ahlukahlukene amanye aphethwe abantu, amanye aphethwe amandiya, amanye aphethwe ubani kanjalo. Lo muntu uzwile ukuthi nangu umathithibala imbiza ethile iyasebenza yalapha. Kodwa udle treatment ethile. Uyifice ekhemisi wena njengenyanga awukho eyakhile noma njengodokotela mhlawumbe wesilungu mawukuthi yakhiwa abesilungu sasa awukho. Kodwa khona umbhalo obhaliwe nje la ngaphandle. Ezinye zazo lezi imbiza zibhalwa sanhlobo yigobhozi nje bese kuba ukuthi ufanele uchazele ngomlomo kodwa usuyifica isestolo ndawa nathi angifuni singeneke egunyazweni kwazo nani kodwa ngifuna sibuke ukuthi emthineni yenzayo ngabe khona yini imithi enikwazi ukuyihlongoza ukuthi iyashebeka ne-treatment. Niyakubheka yini futhi ukuthi treatment enjani engashebeka nalo enjani engeke ishebeke nalo. Kanti futhi khona nethi
ungalingi uqondanise lo ne-treatment. Mhlawumbe uthini umbono kadokotela lapho nanengcaciso nje kafishane. Ake ngibeke Mapholoba kancane nje. Yeah. Emthini yesintu, according to my research, Yes. kunemithi enama side effect. Okay. Emthini yesintu. Yes. Number 2, kubalekile kwazi imbiza yakho ukuthi expire nini. Ngabe imbiza le kudinga ukuthi ibe sendaweni ebandayo noma lo muntu ufuna sendaweni ukushisa kwa amazinga akhona thini. Uwa ani loyo. Number 2, kule mithi Mapholoba yesintu, kunemithi Mapholoba angeke uyinike imithi umuntu odli treatment. Ngokwesilungu. Yes. Kukhona umuntu Mapholoba ngokwesilungu na uphalaza nje ubizwe iambulance uyagula kufanele esibhedlela. Okay. But thina ngokwelapha umuntu nakaphalaza ngomuthi nje uyayiphalazela ngomuthi. Okay. Ayibizeni Mapholoba angifuni comment yakho ngendaba ezayimbiza. Yes. Kodwa ngiyafuna sithi ukubuya ungabaleki kakhulu. Ngiyazi ukuthi ungangakhomenta ngoba mhlambe ayikho kadokotela esiseyitolo manje noma mhlambe ikhona angazi. Kodwa uzosivezela na ngohamba isikhathi uthi ikhona nesoyifakile. Kodwa la ngifuna ukuthi sibe khona dokotela ukuthi uke waveza indaba ama expiring date. Kanti mina bengikhuluma umuntu odle treatment. Omunye uzothola ukuthi kuyenzeka yini ukuthi engabe sashawa ke manje ukuthi lezi zinto ne treatment yakhe ayixabani but ushawa ukuthi bese expire. Ikhona nendlela enikwazi ukudidiyela ngayo njengabalaphi bendabuko bese nikwazi futhi nokubheka ukuthi hayi lesi sinkwa siya expire after 2 days. Ngithemile kubalekile lo kumele lapho research. Yes. Nemithi yakho. Wena melaphi. Yes. Imithi yakho uyenza research wena nawe ipheka. Kunemithi ofanele kube ngoba thina belaphi bendabuko siyinkinga ukuthi asinayo ilebo. Yes. Yabona. Kukhona umuntu ofanele ubeke ngaphandle kwefridge, khona umuntu ofanele ube ngaphandle kwefridge. Yes. Uwakhile nje. Ubheka ukuthi lo muthi la uthathe efridge kupho kushintshile kona. Okay. Kunalo lo ngaphandle. Okay. Awukafaki lutho okuthenge. Usenze research. Yes. Kubalekile ukuthi wazi ukuthi ngesikhathi lo muthi, let's say example, ingwavuma i-antibiotic. Okay. Ibhuku li-antibiotic. Okay. Kubalekile ukuthi isithako sakho osithakayo ngabamilimili akhona. Na uhlanganisa lemithi yakho uhlanganisa ngendlela yini. Kunezibalo zakhona elebo. Yes. Okuhlanganiswa ngayo. Manje wena uzovele nje uthathe igqolo lapha, uthathe linye igqolo lapha, uhlanganisa igqolo lapha uqhube ndawoye. La sebaqale phasi bakubuza ukuthi ke manje babudlamini siyayibona na imbiza yakho. Nayi iyatholakala. Okay, chaza ke ukuthi ngesikhathi ke manje uhlanganisa isibhaha nebhuku nani ukale kanjani. Yini etholakala esibhaheni. Esiza umuntu. Yini etholala kubhuku esiza umuntu. Awunalo ulwazi. Na iresearch iqala lapho. Angizile kuzofundisa. Yes. Kodwa ayisithola likhulu. Angizile kuzofundisa. Kubalekile ukuthi wazi ukuthi le mbiza le into kutholakala ini kuyona ivitamin noma imineral. Okay. Iyalapha noma iyadambisa. Hema iyaqeda noma iyazulisa. Noma iqeda inhlungu. Ngifuna ke lapha Mapholoba. Kunembiza eyisayida. Okay. Kunembiza eyitonic. Okay. No total yazi ukuthini. Ngizizwa ngino jealous and I'm so sorry guys ukuthi nginicaphinele lifishane. Isikondlo sika dokotela Sisobala sila eNanda. What you have to do, hamba uye esigodlweni uyothi uqhubeke la wawugcine khona. Ngenxa yesikhathi sizoqhubeka nobunye futhi ngoba inhloso ukunondla. But mina ngibonile ukuthi sifice inqolobane la. Ithi ke into
uze incwadi ungayifundi ngebhuku akayothi kancane mapholo yes baba kune lesho iMadagascar yes yathi umhlonyana welapha iCovid ngeke mapholo uthi unekhambi lokwelapha yes umemezele izwe uthi wena ngomhlonyana wena so umemeze nje kuzwa izwe lonke ngento efanele ukuthi ingenisela imali number 1 number 2 umhlonyana usebenza wodwa okusho ukuthi nabo babeshe isiqalo nje baveza nje umusho wodwa sagijima soke saya kuona mapholo umhlonyana makwayo semandulo wawuceda umkhuhlane ungawodwa yes sasikhona sibhaha lalikhona iboza angithi ngizwa kahle ayikhona imboziso yes angazi uzwa kahle ngizwa kahle kakhulu baba akhona amakhasi lawa alamula yes uyayizwa lento ngisho mapholo ayithi ngayena ngiyichaza lento wawukhona umsuzwane yes angithezwe lisho ubese uthi lapha ke sathi ustima kuyofanele uthola ayikhona amaqembu amakhasa acountry okay angicedile I'm just highlighting nawo leyo mbiza leyo noma ke leyo mhlonyana lo angeke uphuze fanele ube yitonic noma isider okay eish ngenza wethe ngoba niyayezwa njalo ukuthi lo muntu ungena kudokotela traditional doctor ufuna ukuthi ube nezinto ezikwazi ukwenza evaporation wena ukhipha lento oyidingayo kuwona lesi stimulus lo lento oyidinga awudingi wona lo dye udinga lento ezo evaporatela ngala hayi ngeke sozoyisusa ngoba bapholo bakunento ekhona uyabona nawe uyenyangeni if ikhothisa umuthi yes insizwe emnyama yes kungani kwaba khona insizwe ezemnyama mapholo hayi ake ngizwe kahle ba mapholo uma upheka ugoloko yes ugoloko uwedlula charcoal amalahle kuze ukuthi uhluzeke okay ufuna ube nento ezohluza ukhiphe lento edingekayo elaphayo funa lo yamhluzo lo asifuni wona udayi wembiza sifuna lento elaphayo hey cha Dr. Libavne yabona makhulunywa ngihle ngiyibona lento yenza namhlanje manisemoyeni nihlole labantu namhlanje uphake kakhulu futhi kube kuya ngami ngabe ngithi yasigoqa manje kodwa ngoba kuzongiphoqa ukuthi sikhiphe izinombolo sikhiphe nendawo udokotela asebenzela kuyona angithi kuwena namhlanje behloso bekukufundisa mhlamba ke singene kokusithatha kokugcina baba ukuthi kungenzeka ngibe sesimeni sokuthi ngiyisigolana nje ngifisa ukusizwa mangisizwa ngifuna ukusizwa ngezinto ezongenzela ukuthi ngisheshe ngilula ikuphi la khona ekufanele ngithi mangifika enyangeni bese ingcaba nakuthi futhi kuphi la khona afanele ngithi mangifika enyangeni bese ngikhothisa kuyenzeka lezi zinto ezihambe zombili noma kuyenzeka lezi zinto ezihlukane zombili ngikubuziswa yini lokho kunomuntu okhala ukuthi igazi lakhe selaphuma endaweni engakhulu ecatshu kunokhala ukuthi kade ayekhotha mhlambe lezi zinto aziyona yini i-switchboard i-receptionist just nje ukuthi hayi ngoba usofikile ngesikuthi waqa uyabo ake ngiqale nje mapholo ngikhulume ngokugaba yebo ungagaba amapholo baka 1000 uma ngabe umsamo wakho ungalungile awulungile ungacaba ka 1000 kodwa umsamo ungalungile umzimba wakho ugcina ungamareza uma umsamo wakho ungalungile awulungile number 2
ungathi nakufika umuntu esigodlweni ujaya uthatha irezi uqaba umuntu ngeke ngathi ngayelanga amapholoba liyela lathi iBhayibheli masiyithande wenkambo nawo enhlanzeko kubalekile inyanga ihlanzeke ibe clean okay nayigaba umuntu ifaka ama gloves yes but you must ube nomshina wokucheck umuntu ushukela okay before uzumgcabe abantu bapholoba banoshukela uzogcaba umuntu onomapholoba kanonoshukela eish sewaba nezifo mapholoba ekhona useyabhibha manje akasapholi lo muntu ngizohlehla kancane ngibuyele egameni lakho lethi mapholoba wathi indaba yembiza enkulu kabi abantu bathi umuntu unembiza yashukela eish Nhloboni yashukela ulaphayo cause naye fana ngoba nabo shukela bana stages oh yes okay ngizokula izinto ezothuma pholoba khona ushukela okhuphukayo khona wehlayo but una stages yes angeke uthathe imbiza amapholoba ebabayo lapho umuntu oshukela khuphukayo okay wawuthatha imbiza ebabayo lapho umuntu oshukela khuphukayo but lelo oshukela ophelayo ke uzomlapha ngani oh yes the more wena uyawunciphisa mhlawumbe okay nango oshukela okhuphukayo umnika imbiza ebabayo lo ashukela okhuphukayo yes imbiza ebabayo izothobisa ne BP okay lo washukela ophela emzimbeni ke uzowenza njani ngaye ngoba unembiza eyodwa le kuthiwa uthi wena nje ngilapha unoshukela hloboni yashukela ulaphayo asiqaphele mapholoba uphuza imbiza esingazi ukuthi nhloboni yashukela angizile kuzofundisa ngoba umuntu oshukela ophilayo mapholoba imbiza yakhe phela fanele ishintshe yes yes imedication ayihamba usesimene sithile imedication mapholoba ayihamba angizile kuzofundisa ayi imedication mapholoba isoze yafana yes ngoba manje lona uyaphela ushukela wakhe uphendula uzifo zonke angeke mapholoba ikaze yakho into laphela kuthiwa uzifo zonke yona asina antibiotic lapha emnyangeni mana nje uselapha I'm sorry to ask the question le because mhlambe ngiyibuza kandawo uyakwazi noma uyayenza leyo nto kodwa I have to because abantu fanele bezwe futhi belalele enjani lezo fika introduce ukuthi ngicebe introduce ukuthi ngiphuphe introduce ukuthi ngilapheke kuleyo shukela noma kuleso sifo iphinde futhi introduce ukuthi ngithandeke imbiza leyo yebo yini imbiza kanti that's the question engibuza because ukufica ibhali ukuthi uzophupha amaphupha amahle uzothandeka uzoceba yabo ibali lezinto uzolapheka asifene sithini ubapholoba lapha sikhuluma ngokwelapha asikhuluma ngokudayisa unamehluko phakathi komelaphi nomdayisi mapholoba uma sikhuluma ngomelaphi sikhuluma ngomuntu mapholoba ofika endlini edumbeni yakhe na ufika edumbeni yakhe lo muntu mapholoba unomuntu mapholoba oyibhobo yes ngokwehlukana kwazo ngoba nazo ibhobo zehlukene kunomuntu wekhanda kunomuntu wezinyo kunomuntu wephika kunomuntu wezinso angazi umuzwa kahle baba ayingizwa kahle baba kunomuntu weallergy lo bakubiza ngokuthi iallergic umzimba womuntu yes mhlawumbe into engihambisana nawo angazi umuzwa kahle baba ayingizwa kahle dokotela kahle kunomuthi mapholoba uyabona mapholoba naba wena abantu aba understand umzimba wabo ngoba uyabona mapholoba umzimba womuntu uma ungafunction right bheka into number 1 oyidlayo ngoba kwakona ukudla okuphuma phansi enhlabathini kuyamlapha umuntu ngale kokuthi uzufaka omanyolo nani mapholoba kudla okuphuma phansi enhlabathini umzimba womuntu kuyenza uguliswe ukuthi kunokudla okudingayo ngoba manje amadoda namhlanje azi ukuthi uma uyindoda idla inyama yes uyabona mapholoba uthola ukuthi omunye umuntu unenkinga ukuthi isisu sakhe asifunction kahle
noma asibotshisi noma sikicizi kahle yes uthola ukuthi sesihlezi isiqumbile beka ukuthi udlani yini edingekayo emzimbeni wakho okay ngoba umthelela wokudla sikudlayo sidla yonke into uthola umunye umzimba wakho usoyakukhahlela ukudla ngizobetha amapholoba ngoshukela yes yini enza ukuthi umuntu kuthiwa umuntu unoshukela sokwenzekani la kumuntu ngoba uze kuthiwa umuntu unoshukela kunento econtrol ushukela la esiswini somuntu okay angizenza ukufundisa amapholoba hey dokotela asibheke ukuthi lento eyenza ukuthi ushukela ungacontroleki yes silapha kanjani kube sekuba nalento kuthiwa imbiza ebhande okay amashingles ehlukene kangaki uzwile uthi ndodela uthe kube khona imbiza yebhandi yebo into eqondene nebhande ayinalo iphupho le akusilo iphupho amapholoba ayinayo nawa imbiza ishingles yehlukene once nje waba ne-flu yes waba namathuthumba la une-shingles okay but uhlobo oluthile uhlobo elithile ayi ngiyakuzwa mina ngiyakuzwa mina manje asibheka ke bapholoba ukuthi abapholoba ngizwa ngidabuka 100 years ago yes kunesifo umkhuhlane okwafika lo mhlaba esiphila kuona yes owabulala abantu about 20 million njengoba namhlanje abantu babulawa icorona yes basinda kanjani abasinda senze research bebasebenzisa amakhambi esintu oh yes ngiyibamba lapho ayish ngoba la manje izinyanga zikhona yebo inyanga amapholoba angisho ukuthi mina izinyanga zeparliament yebo inyanga amapholoba zifuna zibe nelebo yazo yes la khona ezichitha khona ubuchopho zihlolela zona ucwaningo ufuna kube nabacwaningi abangahlangene no Department of Health yes omnye umkhakha waqhema phesha wasifica sikhona yes thina singabela bendabuko sibala simsinsi la yes bafika le mithi ngabona umuntu okukhwehlela ize simple thing ukwakha okay ngokuchazela nganye la eish umuntu okukhwehlela ize simple thing ukwakha thina umahluko wethu asifaki lento ama drugs yes iza nje imvelo injalo iza imvelo okay bona bafaka ama drugs yiwona lalisayo na uphuza umuntu okukhwehlela ulale lapha uthi usindile kanti emini alcohol lapha athi umuntu okukhwehlela ureporter na uphuzile ureporter kufanele ulale uzothi umzimba ukwazi ukufunction uyilaphe yeah nyama hey dokotela singene koyogcina ngcinci yogcina ngempela ke le ngenxa ukuthi usilokho sinikeza ukudla kuyasilapha kwakona cabanga ukuthi nombukeli lapha ngasekhaya subscribe ngoba siyakucela ukuthi please don't forget to subscribe please subscribe abantu maba subscribe njengamanje uNkulunkulu uyobabusisa dokotela ake singene kule mithi eninikeza abantu nithi lo uyochithwa emgaqweni lo endleleni ehambayo inaliti lezeni ifake emakhandleleni noma nithi abayifake emakhandleleni kuphinde futhi kube ile mithi yokuthi ke ithathwe kuthiwa hambe uyogqiba lo muthi ekhaya ngifuna sibheke into engasebenze emzimbeni womuntu kodwa nithi akayenze izomsindisa mhlawumbe uqeda ukugeza ngayo into seniza bayoyichitha impambaneni zomgaqo sibuka ububi nobuhle ngokobudokotela niphiwe kuthiwa ningabalaphi bendabuko kodwa manithi lenkukhu ithathu ilahle emgaqweni oyobe uyibona nje uyobe sethatha ibhadi lakho kuncikene yini ekutheni mhlambe umlaphi wendabuko lapho umlaphi wendabuko kodwa khona umthakatha ngenkathi ulapha lo munyu yabona noma uchitha lo muthi khona uzothakatha amase hambe kuona chanti nje ngithi ukunyukunya ngidlalise ake uthi mapholo banguphendule yebo wow ngizophendula nje straight ngoba uyabona mapholo uma uzosuka manje ngonika umuthi ngithi kwena geza ngalo muthi soqede ukugeza uhambe uyolahla lapha uyochitha emgwaqweni
Shuthe ngithi ufa kwakho akuthathe omunye umuntu. Wathi lapha sengenza into ephambili. Ngilapha wena kodwa ngithi ngulapha ukuthi ngithi lo yasozoyibonela lemlingane yabantu. Makudlula ba u30 nje. Ngize endabeni yeinality. Yes. Inality ke mapholoba ibhlungu lento yeinality mapholoba ngoba inality faseyicigelela nama razor fasewaqikelela. Ingane ezidlala noma yikuphi. Uma umelaphi icaphela nje ukuthi inality zakho la labe boso ezinality yenza siqiniseke ukuthi uyagqiba lapho. Ngoba inality izohlaba izingane. Yes. Ngiyakaya mapholoba kwenye impophoma seyaze ngathi angisawuphinde ngiye. Resign. Uyabona uma sikhuluma ngemvelo ibalekile imvelo sigcina iphephile clean. Uma uhamba amapholoba ngiyokuthatha ngiyela ngamhlambe na uthola isikhathi ubuke. Yes. Uyobona into ezwa lapha emfuleni mapholoba ubunuku inkukhu mapholoba abantu basebenza inkukhu bayishe khona lapha akukho right. Mapholoba umelaphi fana ayithande. Okay. Yena. Yes. Umelaphi mapholoba fana ayithande yena. Uma ngabe uzohamba uyogeza umuntu emfuleni. Umfula uyimvelo. Dode. Siyawudinga uyasidinga. Yes. Uma wena ke soyakuona ufike lapha ushiya inkukhu lapha siyile inkukhu lapha seyabola emanzini. Ongenza siwenza nje. Corona. Faka izifo. Manje ibalekile ukuthi na wenza into mapholoba uqikelele ukuthi ngiyayenza but angihlukumezi ilungelo lomunye umuntu. Ngoba lento mapholoba yandisa izifo. Yes. Esingayinakile ngakho ke kuthi mapholoba la uma ngase kulemfula khambele abantu bezemvelo. Yes. Ngagcina ibiyo. Ngagcina kuthiwa hayi kuyabiyo. Silandela thina abantu bezemvelo. Yes. Ngoba seseyilandela manje kanti abezemvelo ufuna babone ngathi ukuhlanzeka ukuthi azi asebenzisane nabelaphi. Ngoba imvelo yethu bayiphethe kahle imvelo ngoba nabo phela babekiwe ukuthi bagade imvelo. Yes. Yes. Uma ngabe manje thina destroyer yona lemvelo ke manje siyafika lapha kwala ngedlula ngafika kade kusetshenzwa kushiya amakhandlela kushiya imbuzi. Isifile noma isaqabashile. Ifile yaphusa khona amanzini. Maye ayiye yona sifika ziyaduncula kuyalenga kwenzeka yonke. Akusasiko ke manje akusiko. Umelaphi mapholoba akasebenza endaweni angeze sho ukuthi ushiya clean. Okay. Kuyazwakala Dode. Siphethe ngenkulu ke la Dode la efikayo nawo manje. Dokotela awusikhele phezulu kafishane njengenyanga ufanele ukwazi futhi kuzosilekelela. Sixoxele ngoba sike sizwe nithi niyathaka. Kuthiwe leli ixolo lokuthi kanjalo. Ezinye zezinto uyibuze nje ukuthi ngabe kwakuyimove noma imove le isho lo muntu noma iyona ngempela. Kodwa ke ubone ukuthi ayamazika wabantu awafani namathonga awafani. Kungenzeka limndizi sishona ngehelicopter maye yokwenza leyo nto. Uthola ukuthi umfana nje osemncane mhlawumbe una 11 years or 9 years usehamba emanzini wafika wabuya nje nontomfishi. But angifuni sengitomfishi. Ake siye kwisihlahla somdlebe. Yini isihlahla somdlebe senzana empilweni yomuntu nanokuthi ke sakheke kanjani bangaka basekubafinyelela khona mhlawumbe ngomlando okuzo. Mina mapholoba amangangizwana nawo. Mana Dode. Topic yami noma isiphakamiso sombuzo sithi umdlebe. Nizochaza omunye nje umanager ukuthi imali ke yabona. Umdlebe mapholoba Wena uthi amanga. Angisho mina amanga ngikhuluma mina ngesayidlam. Yebo. Amanga into eziwu2 nami engazwani nawo. Akusiyo umakhelwane wami asizwala sibhekani nawo. Okay. Angifuni ukuthi nginawo umdlebe. Yebo. Ngenawo. Yebo. Umdlebe ukhona. Yes. Umdlebe mapholoba isihlahla mapholoba esikhalisa kwembuzi. Mawuthi ukhona uShekhawo ukhona. Angisho ukuthi khona swangiphelela mapholoba ngangihamba nawo. Yebo. Ngithole komunye umuntu. Yebo. Isihlahla mapholoba sona sikhona isihlahla esikhona. Yes. La emhlabeni.
esikhale sikhona ngalamampondweni ngeke ngizoke basikhombe sinye ngala yes ngobheka kaZulu ngoba lesa sihlahla amapholoba kuthiwa sihlahla semdlebe singahlala inyongo sohlala inyongo sibe ngoba uma kwahlala ilwane khona inyona isabuyi noma inyanga ezazi yakusona mawuthi zazi yadotela ukhomba nje last year basekhona bayayo okay ukhona nje umunye umama ose Eastern Cape oyinyanga okwazi kusika oh yes uyaya ke khona yes uyawazi fanele ube ne gift akusinto noma ubani ngoba one nawo yokuka fanele ukhulumule usaloji umuntu bazalwane two fanele no yokuka uphatha imbuzi okay nenkukhu ukuphatha kanjani konke lokho uzoqala uphosele inkukhu yes okwesibili uphosa imbuzi okay ngesikhathi ukhala uphosa inkukhu ngesikhathi ukhala uphosa imbuzi uyalapha eduze kwawo ngeke awuzusondele ngoba kufanele namba ugada umoya ukuthi ushona ngakuphi ubucayi dokotela ubucayi kakhulu lapho mapholoba bese ngesikhathi sebaphosa imbuzi sebazogijima ke bahambe bawo ngathi sebayiphosile imbuzi nayo ake sabuya ngesikhathi sebayiphosile imbuzi lapha sebagijima ke bawokha nesiko oh yes lela khona okay nakhona lesibasuka khona kunesika fanele balenze awukiwa noma ubani ukhona ngezokukhombela kaZulu ngathi ake babe bangikhombisa nami ngiyafisa ke ukubona mana dokotela mawuthi ngesiko khona amanye amasiko engeke yenziwe nje intombazane na 9 years edinga umnomzane womuzi mhlasimbe ukusicaphnela kafishane ngoba ngizosheshe kudedele kuona kodwa ngifuna ukucheck ukuthi inombano ongaya like nje umuntu oma period kulula ukutheye wesifazane nangu uyamention uke noma fanele zebe sesigabeni esithile ngokwemvelo like mhlambe sithi umuntu osenawo 22 years sengakwazi phela amapholoba umdlebe uyinkingi umdlebe amapholoba igqolo amapholoba isihlahla amapholoba esidligazi yes yayizwa lengisho yes yayivala lenkulumo leyo and into enegazi umuntu ilwane ngiyayivala lenkulumo yamdlebe ayi dokotela ngiyakuzwa mina ake siphethe kahle ke ngokuthi ke dokotela kusuke kwenze njani mawufika enyangeni bese ikutshena ukuthi wena isigubhu singaphumelelisa noma ufike wena uzofuna isigubhu bese kunikeza isigubhu yini enibhekayo ngiyanizwa leyo ukuthi ngiyahlola nenzani kodwa nibhekani hamba abantu bapholoba umnazi othi uzofuna isigubhu uzosifuna beka sibeke kuphi ngoba isigubhu phela amapholoba akusinto ukuthi uzolungakhama nje kadlamini ukuthi uzofuna isigubhu ake ufike kadlamini mapholoba uthi uzocela ukuhlola noma uzocela ukusizwa yeah ngohlolele ngithola ukuthi yiziphi inkinga wena obhekene nazo yes ezivimba izinto zakho ubese ke wena ngoba sewuhleli namphasi sothi cha babudlamini ngeke ini enasongezile la unganganzela into noma esasigubhu bese yabuza kudlamini umsamo ucaphula ngoba eshisa yes athi uzosenzani isigubhu ngoba phela akusinto edayisayo mapholoba yeah akusinto emapholoba uzofuka ithathe nje uhambe nayo isigubhu mapholoba sijulile sengizokubuza ukuthi uzosenzani usifunela ini yes angazi uma uzwa kahle mapholoba ukuzwa kahle soyaqhaza ukuthi hayi nebabudlamini yebo ngicela ke sikulungise la kepha isigubhu ngiyasidinga sengithi okay asiqale lapha ngoba sengubhekele silungise lo ke yes sengingakunika ke sengikwenzele ke lapha ngoba uma uthi wena uzofuna isigubhu kepha awenzi business awenzi lutho usifunela kwenzani ufuna kwenza ivasi uclop sendini mara idodana sakhuluma ivasi ayingitshela ukuthi usixoxele kafishane nje ngalesi ke esinconywa izwe lonke dokotela unesigubhu esibizwa ngokuthi ukokani
asiphethe ngawo singaphethi ngokuthi sivale lapha kumdlebe ake sibuye size la abantu bayasincoma lesi sigubhu mina ngithola left and right ama calls abaye bangibhalela la ku WhatsApp ukuthi MC Pholobasi no ngowesithathu manje uphuma kulo baba lento ngenzela u1 no 2 no 3 mfowethu ngithi ngikubonge since kwabakhona le channel mina bengiqala ukuthola into ekwazi ukungisebenzela empilweni yami cha ukokane Mapholoba sihlukanise nje dokotela nomlingo ngoba uma umlalela umuntu uzubona ngathi imlingo lethathwa somewhere cha Mapholoba ukokane Mapholoba ukhona ukokane Mapholoba uma ukokane Mapholoba egubhini enginaso yes ngathi qala isigubhu sami sokuqala so 12,000 yeah esinye so 16,000 yes esinye so 25 yes bese ba ukokane ukokana ayikashiyo iprice yawo ukokane Mapholoba uyaziwa nje ukuthi u40 40,000 ukokana 40,000 anginaso ke esinye Mapholoba engaphekwa engathi ncamba labantu amangathi khona esinye singaphekwa kokane Mapholoba ngoba ngisuke senginike wena nezingane zakhe ilegasi ifa lapho la ngunaphakade kuthamba uyodla indoda umkhohlwe kudlamini ngoba phela soyodla ingunaphakade uyoyifela ngoba soyifela wena nezingane zakho ziyophila kamnandi sengunika ukokane generation to generation mina ngunikile ukokane Mapholoba isigubhu Mapholoba esakhelwa phakathi esakhelwa ngebhosi basephakathi ebhodweni ubhodwana umancishana ukokane ibamba into yala ekhaya nje awu usuke sobambe konke Mapholoba kwala ekhaya Mapholoba kufanele uphathe kahle lokokane ngoba wacitheka akwakho mina ngunika ukokane ifa laphakade hamba uyodla uhambe nokokane Mapholoba ke uyodla ke emndenini uthenge imoto uthenga ama Porsche uthenga Lamborghini ube nemizi ngalokokane hayi dokotela ngiyakuzwa mina siphi inombolo zakho baba kodwa uqale ngokusikhumbuza ukuthi sikuthola kuphi lo lokhuluma ke nondela mzimba ugadla bathuthe bathakathi umthakathi inja kimi nami nginje ezulwini ngikhwane liyasika liyamila ngibhadala kaBhathi umfana onyathi kabakhala abafundisi kamzayoni kwasuma abafundisi bathelwe phezulu ukuthi bathi sibonile inkosi yamaZulu soka ngithi wangilandela uzoyisolwa umthakathi uyinja nami nginje ezulwini ngitholakala eNandi eMachobeni inamba yami ke yeselfoni ithi 06121 24 318 061 21 34 318 ngithi asibuke kakhulu abantu abaphile ngiyaqinisa ngithi ilockdown iphelile lokungenzeki kubantu kuyakwenzeka qaphelani icorona iyabulala nifake ama mask sanitizer isisanithanda sinithanda niphephile ningena corona icorona izodlula ibambe nje ngokustima ngako singalifihli nelikhambi la khona ngoba kusinto esingathi sidayisela abantu abantu sifuna bephilile sifuna abantu baphilile uma kokane nje bephila ulanda ukokane nje uphila wenze sure ukuthi ke phela mask uyayifaka mlalele emakhaya kuze kuthi ungafi ungqotsha abantu abawu50 faka imask usanitize izandla zakho uphephe ekhaya siyabonga mlalele ekhaya sibonga kakhulu dokotela uDlamini nondela mzimba sibonile hayi imoto zakho ibrandiwe sibona ama t-shirt abrandiwe sibona ama cap abrandiwe sibona ibranding yodwa nje kaDlamini kwenzakalani shi staff umfica umuntu esebenza lapha eplazini lakho baphetha amageja baphetha bayavuna benza yonke into ipinashi namakabishi ngoba umlimi lo sesikayikhuluma indaba zekunyanga nani umlimi lo usomabhizinisi lo bese bayinyanga ke ngoba lento yokunyanga iyahlupha dokotela ngoba ifuna uyihloniphe ukuthiwa usunakho konke okuphila walahli singwa sakho sicathulo ngasikhumula sothenga esisha hayi sibonga kakhulu umbukeli lapho ngasekhaya siyaviva TV1 sibonga kakhulu uNkulunkulu anibusise please don't forget to subscribe sivala kanje hamba e-comment section ufike ukuthi ngiyakhomenta ngithi kusalela kulungela ngithanda la bye bye salute. Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amaculo driving solution banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi
Kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemphumela emihle. Ungabathinta kule number 071 317 2196. Ngiyiphinde 071 317 2196.